Yeah. Hi baby, you know, musaphethe mina into ngethi indoda iyahlangana. Oh, ahlanganisile amajita. Kusekonke. Yeah, sengiwatholile lamanamba ngizokusendela wona nyalo. Alright, sure. Kuyangido lenza record yakhe manje. Okay, right. Sharp my baby. Alright, sithando sami sizokhuluma ke. Sharp. Hello. Shosho ngibani? Oh, maphesenti. Taphoza lami. Okay, yabona manje ngifuna le information phela. Lesithombe salomuntu nokuthi ungena esikhatsini bese futhi. Yeah, bese ngomlanze nemajita. My phone mde isa-charger lapha le khona khona ngingena endlini manje kusendele tonke letinto information yonke iphelele. Okay, sharp. Hola, phoza. Sharp. Hey, senda letinto fast. Majita. Boss. Yeah, inzaba ngathi ngiphilile. Usiphelele. Yeah, asiyekelinde. Lo mjita sosendile lesithombe sale mpisi. Oh, okay. Yeah. Uthela sihlafu. Washa. Alright, I know. La. Ngifuna la. Okay. Nyalo. Manje. Nyalo. Alright. Iphila. Hola.